If you are able to share on your statuses, please do share and let them know ukuthi sesikhona namhlanje. Our subject is going to be about the word of the season. I think most people have noticed ukuthi we are in a season of thanksgiving, a season of giving thanks. So namhlanje sokhuluma ngalokho nje. We here to talk about thanksgiving. Amen. I know probably emabandleni umyalezo wesikhathi lo ilona lo usika kwelijikayo. Amen. So I myself have been meditating on something regarding this subject. Amen. Awu, ayibonge mvana. Be greeted, my dear sister Wandi. So good to see you in Jesus' mighty name. Please do share on your statuses. Thank you for sharing, bazalwane. Ngiyababona abanye bayashare ukuthi sesi live. Thank you for sharing, Nhlanhla Mpilo. Thank you for sharing, Vuyiswa. Thank you, thank you, thank you. Ngiyanibona nje nonke, bazalwane. Sisi Sithabile has shared as well. Thank you. Amen. We're going to be starting just now. I just want to set my things in order here so that I don't depend on these things. Come on, tell them I worship. I just want to tell you I love you, Lord. I love you more than anything. Come on, sing it out your belly, sing it from your soul. I love you. I love you, love you more than anything. Come on, sing it out your belly. Come on, tell them I love you, Jesus. Amen. Oh, I worship. I feel an anointing. Mhlawumbe since we are talking about this subject, if you could help me nje, bazalwane. Amen. I just want to know, what are you grateful for this year? Amen. uNkulunkulu usigcinile, Inkosi isigcinile kwaze kwala. I myself am grateful for the hand of God. If you could type on the comments there what you are grateful for. As for me, I am grateful for the hand of God, for I have seen the hand of God in my life. Amen. I don't think I would have survived 2025 without the hand of God. When I say the hand of God, I mean I specifically saw Him touch things. I saw Him move things for me. I saw Him create paths. La khona ebese ngivale khona amehlo, wakuhamba usuvala amehlo kanje. I mean, I know most ladies mabeqala ukudrive, mekwenzeka something emgaqweni, baphakamisa izandla, abanye bavala amehlo. So there were instances where ebese ngivala amehlo khona, but I saw God. Amen. And God is faithful to pull through for us, bazalwane. UNkulunkulu uyabona, uNkulunkulu isandla sakhe sinamandla, ngisho isitha siyasaba isandla sikaNkulunkulu, sike sakhuluma ngento enjalo. So I'm grateful and thankful for the hand of God in my life. Amen. Uthi uMpilo uthi, "I am thankful for God's wisdom and His love for me." Amen. If there is something uNhlanhla ayibonile this year, was the wisdom of the Lord and His love for him. Amen. I'm so grateful for that one. Amen. Uthi they are also thankful for the strength that the Lord gave to them. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu for that one. Amen. What are you grateful for? Amen. It is a good custom yazi ke ukuthi sifakazelane. I'm not sure why singafakazelani la, bazalwane, but what are you thankful for? Amen. It is a good custom. I remember it's one of the things ezangi encourage ngifike ensindisweni. Ngangifika abafowethu befakaza, bebonga uNkulunkulu ngohambo nje nezinto uNkulunkulu abenzela zona ohambweni labo. Those are the things that really encouraged me, ezangenza ngiyibone lento ukuthi hayibo, kahle kahle lento ikhona, lento iyaphila. Izinto ezangiphusha lezi ukuthi ke ngiqhubeke nami ngimfune lo nkulunkulu ngize ngimthole. Izwi lakhe, if you read the book of Isaiah, lithi mfunene sanokutholakala. Amen. So ubufakazi ke buya encourage lo osebuthaka in. In fact, ukuthi naye agcine efinyelele ekumazini. So if you could type as well on the comments, what are you grateful for? Namhlanje sokhuluma nge-Thanksgiving. Yini le ombonga ngayo? Yini le uNkulunkulu akwenzele yona kulo nyaka? It doesn't have to be a whole paragraph. Amen. You can say, "I thank God for giving me a house. I thank God for a house. I thank God for this and that." Amen. What are you grateful for, bazalwane? Amen. Unyaka uphelile. I don't think imina noNhlanhla kuphela sibone amandla kaNkulunkulu esebenza ezimpilweni zethu. Amen. What are you grateful for? Before we start, we're going to start just now, but what are you grateful for? In Jesus' name, amen. Oh, I see you, Vumendlini. Be greeted, mighty man. Be greeted in Jesus' name. Amen. What are you grateful for? I thank God for provision as well. I'm so grateful for provision. I saw God become a provider. Amen. Ingakho ngivele ngayisummarize ngathi nje the hand of God, because I saw him create provision in places I did not expect. Amen. Ma iBhayibheli lithi uNkulunkulu watshela uMose ukuthi makakhulume nedwala ukuze kuzophuma amanzi. Lithi ke iBhayibheli uMose yena idwala wakhetha ukulishaya, but nevertheless amanzi aphuma. I saw God doing exactly that for me. Places that are unbelievable. But he made sure that I get provision from those exact places. Amen. Uthi usithabile, "I'm grateful that I grew closer to him this year." Oh, we give him the glory. Amen. That is an honor and a privilege to know him. Sho njalo omunye, "Oh, that I may know him." Usho izwi likaNkulunkulu. Amen. Knowing him is an honor and a privilege. Amen. Uthi mangabe bhala athi abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. People are perishing because they do not know him. Amen. Uthi uPrimza, "I thank God for he lifted me up during my ups and downs." uNkulunkulu wethu uthembekile. Our God is faithful. Amen. uNkulunkulu yebo unjalo ke. Amen. When you are low, he will not leave you low. He's that kind of God. Amen. We are so grateful for his faithfulness. uNkulunkulu othembekile. uNkulunkulu othembeke njalo. uNkulunkulu osikhathalelayo. Amen. We are so grateful, bazalwane. Siyabonga kakhulu ngesandla sikaNkulunkulu empilweni zethu. It's obvious, it is evident that uThixo usemsebenzini and simnika udumo olumfanele njalo egameni likaJesu. Sisho njalo nje ebusuku sithi ke makabongwe njalo ofanele udumo. Uthi usisilindile uthi, "I thank God for life that God has given me." Athi uNgwane, "I thank God for peace in my family." Awu bazalwane, uNkulunkulu ukwazi ukusipha ukuthula okudlula ukuqonda konke. Peace that surpasses all understanding, peace that surpasses all kinds of storms. Amen. His peace is able to calm every form of storm. Ngelinye ilanga waqhamuka nje isivunguvungu belele emkhumbini. Lithi iBhayibheli wathi mayevuka, he only spoke a few words, wathi, "Peace, be still." He gave an order of peace. So peace is what God commands for abantwana bakhe and imvelo iyamlalela. We're thankful and we are grateful for that emndenini wakho, Ngwane. Amen. Without further ado, without any further waste of time, bazalwane, shall we begin egameni likaJesu? I do encourage you, if you are able to pray wherever you are, please do pray. Amen. For that is necessary for us. If you are able to get in a space that is private, if you are able, please do so. Amen. So that you are not disturbed as we study. We're going to be brief namhlanje, but I'm sure God is going to be a blessing in our lives. We are trusting him to bless us today in Jesus' name. Amen. Baba, siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uyinkosi engcwele, uyinkosi enamandla, inkosi engefaniswe nalutho, inkosi engelinganiswe nalutho. Moya wethu ebusuku uyakutusa, inhliziyo zethu ziyakutusa. Our souls make a boast of you, O God. Our souls, they lift you up in the mighty name of Jesus. Sikunika udumo ngoba wena wedwa ufanelwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Oh, mighty Father, in this season of thanksgiving, Size kanjalo nje Nkosi, namhlanje sizele ukuzobonga, sithi mawubongwe njalo wena obongekayo. Uthe uDavide mayebhala wathi, "Mbongeni uJehova nina zizwe zonke, ngokuba umusa wakhe umile phakade." Mighty God, oh, we are so grateful ngokuba umusa wakho umile phakade. Siwubonile umusa wakho ezimpilweni zethu, yebo, nobuphakade bawo sikubonile, uNkulunkulu wethu onamandla, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We saw you pull us from places, uNkulunkulu wethu onamandla, ebesingasaboni ukuthi siyophuma kuzo. Sakubona ungena emakhayeni ethu, lethu ukuthula nenjabulo nentokozo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sakubona, uNkulunkulu wethu onamandla, usiphakamisa lapho bese sishayeke khona. We saw you lift us from our ups and downs. We saw you, mighty God, give us wisdom. We saw you give us grace. We saw you give us understanding. We saw you draw us near to your word and to your scriptures. Sikubonile kakhulu, uNkulunkulu wethu onamandla, kulonyaka. Sikubonile usithwala, wena onguNkulunkulu othwala nayo. Sithi ke, Nkosi, ebusuku sikufanele isihlalo sobukhosi, akekho omunye esimfanele. Washo njalo uJohn ngelinye ilanga, uNkulunkulu wethu onamandla, uthi wathi mawumkhombisa izehlo zasemazulwini kanti uzobona idalo eziwu24, athi mayewabona lama elders, uNkulunkulu wethu onamandla, wathi mewabheka ekhanda ayegqoka imiqhele, kodwa manje ngoba athi mangabe esengena ebukhoneni bakho abona ukuthi ngisho ubukhosi babo abubufanele ukuma ebukhoneni bakho. Lithi iBhayibheli, uNkulunkulu wethu onamandla mayechaza, uthi imiqhele yabo bayilahla phansi, bakhothama kuwe. For our accolades, our achievements and everything that we are, it cannot stand before you because we got it from you, uNkulunkulu wethu onamandla. That is our posture, that is the posture of our hearts. Sisho njengompostoli uPeter, sithi ke konke siyikho sikuthole kuwe. Athi singasuka siyephi masisuka kuwe, ngoba onke amazwi okuphila atholakala kuwe? That is the position and condition of our hearts tonight, mighty God. Sithi ke thatha udumo, take the throne, take the throne of our hearts, take the throne of our souls, take the throne of our minds. Capture our minds, divide our thoughts and leave only what is worthy of your name, uNkulunkulu wethu namandla. Divide the condition of our hearts and leave only what is healthy and what you desire, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you, mighty God, that after tonight's session we're going to draw closer to our destinies, to where you want us to be, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. I thank you, mighty God, that you are going to open the minds of those who are under the sound of my voice, including myself, in the mighty name of Jesus, that your name be glorified, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thatha indawo yakho, Nkosi yethu engcwele, thatha indawo yakho, uNkulunkulu onamandla, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, in Jesus' name. Hallelujah, amen and amen. Siyabingelela futhi bazalwane egameni likaJesu, amen. My name is Andile Mkhize, mntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. If it's your first time here tonight, please don't forget to follow us, for we are live every Monday at 7:30, in Jesus' name. Our study tonight, namhlanje bazalwane nje sizokhuluma nge-Thanksgiving. We're just going to talk about Thanksgiving, amen. It is a word of the season. This is a season la khona ngabanye emabandleni ethu, emndenini yethu, sikhuphuka sikhuphukele entabeni kaJehova siyobonga uNkulunkulu, amen. I'm sure you've already begun on the topic because I've seen that in most churches it has already begun. Allow me to just share what the Holy Spirit dropped in my heart as I meditated on the subject. Luke chapter 17, soqala ukufunda from verse number 11 sigcine ku-18, amen. Luke chapter 17 verse 11 to verse number 18, amen. Very brief teaching we're gonna have tonight, amen. It comes from a story cishe esisijwayele sonke. This is a story ngiyacabanga ukuthi akekho ngathi akazi, amen. Cousin, we greet you in the wonderful name of Jesus, amen. Luke chapter number 17 verse number 11. Lithi iBhayibheli bazalwane la sikhuluma ngamadoda elithi iBhayibheli ayenochoko. Kunesifo esasikhona back then, kwakuyisifo esasisibiza ngesifo sochoko la khona umzimba ongazazathi uyacubuka, yabona, ungazazathi uba namathumba umzimba wonke. Kwakuyinto nje enjalo and sasithelelana ke sometimes ngokuthi bathintane nje. Wawunyanywa mawunalesi sifo because a lot would happen. It would go to the extent yokuthi mhlawumbe mangabe sesikuphethe kakhulu, sesigcwele kakhulu emzimbeni, indlebe wawuyoyibona iqathaka iwa, yabona. So kwakunaleso sifo ke. It came to pass ukuthi nangesikhathi sikaJesu, nangesikhathi senkosi uJesu ikhona la emhlabeni, leso sifo leso sasisakhona, sasisadle ubhedu kakhulu le ngase Jerusalem. Now usethi ke mayibhala uLuke, dokotela uLuke, ku verse 11 uthi, Now it happened." So akuyona inganekwane, akuyona iparable le. You'll notice ukuthi iBhayibheli liba specific kulezi zinto. There's something that we call parables, sazoke sichaze leyo nto. Inkosi uJesu mayifika ifundisa ngelinye ilanga, in most days in fact, yayifundisa ngama parables, but ama parables yayifanisa ngawo, kwakuba imfanekiso. Yayithi mhlawumbe uzoyizwa ithi the kingdom of God is like, umbuso wezulu is like. So umfanekiso lo, that was a parable. But then there are instances la khona iBhayibheli lizothi, "Now it came to pass that such and such happened," right? Or "It happened that this occurred." Mangabe selisho njalo, likhuluma ngento eyenzeka ngqo, akuwona umfanekiso. So this is something that actually happened. So this is how it begins leli verse ke maliqala, lithi ke, "Now it happened as he went to Jerusalem," right? Inkosi uJesu le, kwenzeka ukuthi ngenkathi iyodlula ngaseJerusalem, "he passed through the midst of Samaria and Galilee." Wayodabula phakathi kweSamaria neGalile, right? "Then as he entered a certain village, there met him 10 men who were lepers, who stood afar off, and they lifted up their voices and said, 'Jesus, Master, have mercy on us.' And when he saw them, he said to them, 'Go show yourselves to the priests.' And so it was that as they went, they were cleansed." Verse number 15 says, "And one of them, when he saw that he was healed, returned with a loud voice and glorified God." Verse number 16 says, "He fell down on his face at his feet, giving him thanks. And he was a Samaritan. So Jesus answered and said, 'Were there not 10 cleansed? But where are the nine?'" "Were there not any found who returned to give glory to God except for this foreigner? And he said to him, 'Arise, go your way. Your faith has made you well.'" Amen. Inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo bazalwane. Amen. La isifunda khona mhlawumbe mangingatolika kancane. Amen. It is just a normal story noma it is a normal happening eyenzeka ke during isikhathi senkosi uJesu ngenkathi ihamba. The Bible says he went about healing the sick. He went about healing the sick throughout. So ngenkathi ke eyodabula la ngaseSamaria, lithi iBhayibheli, the Bible says wahlangana nalamadoda. In fact, lamadoda eza kuye because lwanda, lithi iBhayibheli, udumo lwakhe lwanda. The more enza umsebenzi wenkosi, udumo lwakhe landa. Now lithi iBhayibheli ke ngenkathi ehlangana nalamadoda, lamadoda aya kuye ayokhala. Lithi iBhayibheli afika memeza athi, "Jesu, sindise nathi, help us," right? And lithi iBhayibheli khona lapho. Inkosi uJesu ayizange inanaza, ayizange ithi ke sizofasta 40 days and 40 nights ukuze iphele lento. Lithi iBhayibheli wathi kubona go, ake nihambe niyoziveza kuba priest. Right? Ebese lithi iBhayibheli as they went. Right? Lithi as they went. Right? Ngenkathi sebehamba bathi besasendleleni ukuyoziveza kuba priest. Lithi iBhayibheli baphila khona lapho. Right? Lwaphela uchoko. Bazibona selungasekho uchoko. Right? Baphila. Kodwa lithi iBhayibheli kulamadoda awu10 ayesasendleleni ebheke kubapriest iyodwa eyathi mangabe yona ibona ukuthi sengiphilile yaphinde emumva yayobonga enkosini. Amen. Lithi iBhayibheli only one returned to give glory to God. Amen. Now iBhayibheli lithi inkosi uJesu iyabuza ukuthi hayibo akuphilanga yini 9 wayesekubuye oyedwa akuphilanga yini laba abanye abawu9 abaphilanga yini? Amen. So I'm just going to talk about this one man ke bazalwane, what the Holy Spirit was teaching me about. Amen. Now ziningi ke izehlo ezenzeka la. Mhlawumbe esokuqala asiqale sidemystify kona ukuthi yindaba inkosi uJesu uma ngabe bephila, right, uma ngabe becela ukuphiliswa, becela ihealing, ebese ithi yona instead of ukuthi isho njengakulaba abanye esuke ibaphilise ithi, "Go, your faith has made you well," or ithi, "You are healed," yindaba inkosi ithi abahambe laba bayoziveza kuba priest? Now kunomthetho owawubekiwe through the law of Moses, what we call Mosaic law. If you read the book of Luke chapter, Leviticus 14, mawufunda incwadi kaLeviticus 14 iyachazwa lapho umsebenzi wabapriest, right? Ebese kuchazwa nangendaba yokuthi ke umuntu ophethwe uchoko kuyokwenza iyo attendwa kanjani indaba yakhe, right? So according to the law umuntu ke oyinochoko, right, was declared unclean, wawufana nomuntu ongcolile and wawukhishwa inyumbazana. So nalabo ababekhishwe inyumbazana, that is why lithi iBhayibheli babehlaliswe ngaphandle, yabona? Lithi inkosi Jesu yahlangana nabo as he entered the village, okusho ukuthi babe ngaphandle kwalo, just outside the perimeters of that village, right? Babekhishwe inyumbazana, babe njengabantu abalahle, wawukhishelwa ngaphandle, right? Mawukhishelwa ngaphandle ebese ke you are declared unclean, wawuhlala lapha ngaphandle ukuze ungatheleli umuntu ngalesi sifo because kwakuba into enjengamanyala, right, enjengehlazo, right? Wawungathandwa, but also ke kwakwenzeka ukuthi abanye bafe, bafele khona, but kwakwenzeka ukuthi abanye baphile. But now ukuze lento yakho yokuthi usuphilile, you have survived this leprosy, ivunywe emphakathini uphinde wamukeleke, lithi iBhayibheli mawufunda kahle, if you do your research, the Bible will say kwakufanele uhambe uyodeclare umpriest. Fanele kube khona umpriest okuzobuyena ozodeclare athi impela lo usephilile kulesi sifo sochoko, right? A certificate would have to be given, you'd have to be certified by a priest ukuthi yes, indeed, this one I've examined and yes, they are healed, so they can come back to the community, right? So that is why inkosi uJesu lama ngabe becela ukuthi ibaphilise ithi hambani niyoyiveza kuba priest. But the contradiction here isekuthenini akabaphilisi kuqala. The contradiction isekuthenini uthi kubona, "Hey, hambani niyoyiveza kuba priest," bengaphilile benjalo. Amen. This is what becomes the problem sometimes, right? Ukusebenza kwenkosi akufani nokwabantu. Indlela asebenza ngayo empilweni zethu ayifani nendlela indlela azosebenza ngayo kumina, ayizofana nendlela azosebenza ngayo kunondu, ayifani nendlela azosebenza ngayo komunye. So this is what sometimes looks as if God contradicts himself. Amen. His ways, bazalwane, are higher than our ways. There is a reason why. Amen. Angeke sakuqonda ukusebenza kwakhe, but the bottom line is uNkulunkulu unamandla, uNkulunkulu uyasebenza njalo. Amen. So then now iBhayibheli lithi kulaba akenzanga njengalaba abanye. Ngelinye ilanga wafika omunye efica omunye esehleli for over 30 years eduze kwechibi, right, engaphili. Right? Uthi kuyena, "Hey, thabatha uhlaka lakho uhambe." The man was healed, right? Komunye wafika wabonga nje, wabonga, yabona. Lithi iBhayibheli he just wept, yabona. Emva kwaloko wathi, "Hey Lazarus, phuma." Lithi iBhayibheli uLazarus waphuma, wavuka ekufeni. But laba akenzi lutho olungazaza exercise healing. Uthi nje, "Hambani niyoyiveza kubapriest, nigula ninjalo." Amen. What is this saying? This says now labantu laba kwafanele bamkele ukuthi izwi likaNkuluNkulu selibathintile, kwafanele balamukele linjalo noma bengaphilanga. Amen. Lithi iBhayibheli kwafanele, lithi iBhayibheli nabo baphenduka impela ngenkathi esethi mabahambe bayoyiveza kubapriest. Basuka lapho bahamba begula benjalo nochoko. Sometimes your healing will not come instantly, but it will come immediately as you apply your faith. Ezinye indawo inkosi isiphilisa ngendlela, kunezinto inkosi iyokuphilisa kuzona ngendlela, uzophila same time. Yebo, uyothi uma ulifunda izwi, ulifunde ulifice lithi ngemvimbo yakhe siphilisiwe, kodwa ungaphili that same time. But kubiza ukuthi ulithathe izwi likaNkuluNkulu njengoba linjalo and live your life as by faith, as a person who's been healed already. That is why uzozwa izwi likaNkuluNkulu, uzozwa inkosi ithi, "Therefore let the sick say, 'I am healed.'" Laba abagulayo noma besagula mabazisho bona ukuthi sebeyaphila, yabona. This will not make sense to the carnal mind, this will not make sense to the carnal minded, but it is the formula of heaven. Indlela uNkulunkulu asebenza ngayo. uNkulunkulu uvamile ukuphambana nemisebenzi yenyama, uNkulunkulu uvamile ukuphambana nezinto ezenzeka emhlabeni. That is how he works, because indlela zakhe iphakeme kunezabantu. Now lithi iBhayibheli nakulamadoda wenza into enjalo, wenza into enjalo. Kushuthi lamadoda ngazazathi inkosi uJesu yayithi, "Mina nginidinga niphile." Wathi, "Yamukelani ukuphila, vumani ukuthi seniphilile noma kusanje." Awusuka bazalwane, engathi uNkulunkulu kule season ubengathola abantu abanjalo abathi, "Uyazi thina sombonga, yazi thina sombonga, somkhonza noma sisanje. Uyazi sobambelela kuye noma isimo sethu ungazazathi akakashintshi." Awubazalwane, lithi iBhayibheli ke lamadoda aphila esasendleleni, engakafiki ngisho ukufika kubapristi, kodwa azibone sephilile, not because ayamukela healing first time around, kodwa because abamba izwi noma isimo singavumi. Amen. UNkulunkulu kule season udinga abantu abanjalo abazolibamba izwi njengoba linjalo isimo singakashintshi. Awubazalwane, ngoba ukholekile othembisile futhi uthembekile othembisayo. Amen. Kwangathi besingayibamba zonke izithembiso zakhe njengalokhu zinjalo. Amen. Yes. Because I don't want it to seem like this is my own revelation. This is what the Bible says. Amen. Lithi iBhayibheli mawufunda uverse 14, lithi, "So when he saw them, he said, 'Go show yourself to the priest.'" Uverse 14 lo, "Go show yourself to the priest. And so it was," bese lithi iBhayibheli, "and so it was that as they went," which means i-healing yabo abaqalanga bathola i-healing kwaye mabeyoziveza ukuthi baphasiswa abapriest. This means i-healing yabo indeed yavela besendleleni. Amen. Don't despise your faith. Sometimes for God to work in your life, he will need you to be intentional about your faith. Amen. Oh, our network is letting us down. Amen. Ifaith yakho, sometimes God will need it to administer that healing, to administer that work afuna ukwenza kuwe. Amen. Sometimes, amen, sometimes uzophila ngendlela. Yebo ulimalile, yebo ushayekile, you lost that job and you were the breadwinner ekhaya. Don't give up, don't give in. Amen. Qhubeka. Lokho kuqhubeka kwakho yiko okuzovula amasango ukuthi uNkulunkulu azosebenza empilweni yakho. Awu, sometimes siphila ngendlela bazalwane, sometimes imisebenzi kaNkulunkulu siyibona ngendlela. Amen. Into zakho izolunga ngendlela. Amen. Isona isehle senzeka kulamadoda. Amen. Number 2, then lithi iBhayibheli lamadoda lawo mangabe esephila ke ngendlela, lithi oyedwa wabo wathi yena uma ngabe ebona ukuthi usephilile, wakhetha ukuthi aphinde emumva, angabe saya kubapriest, kodwa aphinde emumva ayobonga kwinkosi uJesu, ngoba uyazi ukuthi lento uyithathe kuphi. Amen. This one, amen, wakhetha ukuthi aphinde emumva. Amen. Ngiyalithanda iBhayibheli because it is clear, because lithi, "And one of them, yena when he saw that he was healed, he returned and with a loud voice glorified God." Amen. This is sometimes the challenge that we have. Amen. UNkulunkulu uyasebenza ezimpilweni zethu, but there is a secret ekusebenzeni kwakhe. Amen. Imost ke yethu, izibusiso zethu ngaza zathi half. The reason why our blessings look like they are half blessings, look like they are incomplete, this is because we do the mistake eyenziwa yilaba abawu9, asenziso kwalo oyedwa. Isecret yalo baba, ngizokutshela ukuthi kwenzakalani ekugcineni, but isecret yakhe yayisekuthenini yena meke wabona noma njengoba esebonile ukuthi usephilisiwe, right there ayomnika udumo. Imost yabantu uthi uNkulunkulu mangabe sebenzele imisebenzi emihle, sebebonile ukuthi uNkulunkulu benzele, bakhohlwa ukuthi fanele babuyele emumva bayobonga. Amen. Asibe sisamnika udumo. Ezinye zezibusiso uNkulunkulu asenzela zona, asimnika udumo lwazo, siyakhohlwa. Ezinye siyambalelisa as if simfaka esikalini ukuthi hayi, inkosi, awukaqedi. Amen. Kodwa lithi iBhayibheli lo baba, immediately uma ngabe bona ukuthi awuNkulunkulu usesebenzile, waphinda emuva. Amen. He went back. So I'm here to encourage you. Sometimes into ebambelezi izibusiso sayilindele enkosini, sometimes abanye bethu nje ukuthi babanjwe ukuthi kunezinto ongakayibongi. Before I give you what you are asking for now, I'm still waiting for you. Express your gratitude. Bonga for what I've done. Amen. Ezinye zezibusiso zethu, our next level, our new dimensions, our great destinies lawa athenjisiwe, avinjwe ukuthi siyakhohlwa ukumbonga ngalokho okuncane. Amen. I'll let you know, I'll qualify this with scripture. Amen. Uze umuntu ngelinye ilanga athi, "Hayi, uNkulunkulu uyakhetha." No, have you checked ukuthi le uthi ohlabelelayo baliyibusiso zakho ngazinye? Amen. Sometimes that's all God needs for you to just check ukuthi, "Oh God, I do not have a job now, but I thank you that you've provided shelter." Thank him for that. Amen. Now lithi iBhayibheli lo baba lo uma ngabe esephinde emumva ke eyobonga enkosini, inkosi uJesu iyamangala nayo, imangaza ukuthi hawu, kwenze njani ngalaba abawu9, wayekubuya oyedwa azobonga? Mind you, nalaba abawu9 abekho wrong mabenza lento abayenzile, right? They were not wrong. Babesaqhuba i-instruction yenkosi uJesu mangabe besaqhubeka beya kuba priest. Remember, kwakusho yona inkosi uJesu yathi mabahambe. Let's just be civil about this one. Inkosi uJesu yathi hambani niyoziveza kuba priest, so babambe i-instruction yakhe mabeya phambili. Amen. Baphila ke besasendleleni kuyoziveza kuba priest, right? So they were not wrong. Technically speaking, they were not wrong. Kodwa futhi uzwe inkosi uJesu la imangala ukuthi awu, what happened to the nine? Ngoba kahle kahle into ebekufanele yenzeke, bekufanele ukuthi mangabe seniphila nonke, nibuye nonke nizoletha udumo, because mina I've come with a new order. So now we are finding two orders here, right? The first order is the Mosaic order, the Mosaic law. Inkosi uJesu yayibathume ukuthi vele according to isikompilo noma inqubompilo, right, according to the tradition, traditionally, right, maniphila fanele niyozipresenta kubapriest, ebese abapriest bathi, "Come now and declare you now cleansed, declare you pure, declare you healed." That is the traditional way, right? But now remember, iBhayibheli mawufunda incwadi yamaHebheru chapter 6 and chapter 7, iBhayibheli likutshela ukuthi now even inkosi uJesu was now made the high priest according to the order of Melchizedek. Nenkosi uJesu uqobo yona ke ayi akayena nje umpriest, kodwa ungumpriest omkhulu. He takes the highest position kwi-priesthood, amen. So these men, they failed to recognize who Christ Jesus was. That is why lo wabona ukuthi hayi, indaba endala ukuthi ke ngiyoziveza kubantu, ake ngibuyele kuye umpriest omkhulu, right? As a result, wathi mangabe sefika ngala kwinkosi uJesu, inkosi uJesu isikhuluma amanye amazwi athusayo. Usethi ke where uthe, Were there not 10 cleansed? But where are the nine? Were there not any found who returned to give glory to God except for this foreigner?" Because lo baba lo uphila nje umSamaria, uphila nje uyiforeigner, mhlawumbe umuntu esingambala ngokuthi akafanelekile ngokwabantu. Abantu bangakubuka bakhe, sonke sifanelekile, amen, imisebenzi yakhe. We are worthy, we are worth the healing, we are worth dying for, amen. Was surprised mayingababoni labantu bebuya bezobonga. Now this is what the Bible says, amen. Usethi ke amen, he says, "Arise, go your way, your faith," amen. Usekhuluma enye into. Mawufunda ngamanye ama versions athi, "Your faith has made you whole." Amanye athi, "Your faith has been made whole," amen. Kusho ukuthi lezi zinto yihlukene zimbili. Khona ukuba healed, bese kuba khona ukuba completed, khona ukuba healed, bese kuba khona ukuba made whole, right? This is why you will find kahle kahle ukuthi khona abantu azothi, hayi, inkosi yake yangiphilisa ngomunye unyaka kulesi sifo, kodwa 2 years later usekhala nga same sifo. Aya ngisawa lelihlo leli lalingaboni, yangiphilisa inkosi, 2 years later akasabona from the very same eye. Sometimes it's because of the fact that you never expressed your gratitude enkosini, hence your healing was not made whole, right? Fanele inkosi kuphilise, ubonge, ebese iyaphelelisa, amen. Angithi lumfanele udumo lalomsebenzi, amen, awenzile empilweni yakho, amen. So this is what we find ukuthi ke laba abanye bayaqhubeka bahamba nehealing, asibe sezwa lutho ngabo, amen. Kodwa siyezwa ngalo ukuthi lo, he was made whole, everything was completed, amen, ngenxa yokuthi wayewumuntu obongayo. Uma uwumuntu obongayo, izinto zakhe ayiphelele emoyeni, izibusiso zakhe azibu half, awubi nezibusiso engazazathi cishe zaphelela. Yabona, wayibona ibusiso enjalo kuthi I'm blessed but I'm almost there, angafiki la fanele ngibe khona, kodwa kona I'm blessed. If you are not grateful, if ungenawo umkhuba wokubonga enkosini, if you don't have the attitude of giving thanks to God, you will always live an almost successful life, amen. Ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa, amen. Sithabile, amen. Never forget, amen. Give thanks to him and you will be made whole, amen. So this is what we learn from this passage, ukuthi if you give him thanks, you are made whole. Sibusiso sikaNkuluNkulu siyacebisa silinezele usizi. Amen. However, these days it's as if uNkulunkulu usebenza uhafu. Ingakho abaningi bakhetha ukumlekelela ngamanzi nangamafutha. Kanti nje into abebeshoda ngayo ukuthi bambonge kuphela. Inkinga yethu nathi, we want to take the throne. We want the glory. We want to share the glory with him. That is why we carry incomplete blessings. But if you are a person who's known for giving thanks to him. Amen. And iyamkhathaza lento. Ithi inkosi uJesu kanti laba abanye abawu9 bona baphilanga yini? Because kahle kahle ama sons abantu ababongayo. Mina nje ngike ngabonga ngelinye ilanga. Ngathi baba ngiyabonga ukuthi ngizwa njalo. Sa multiply izinkwa because ngangibafundisa ukuthi amadodana ayabonga, but these ones kanti banjani laba bawu9? Amen. Umfundisi wami on Sunday uthi it's a pity because these days the level of our supplication does not match the level of our thanksgiving. Masisadinga enkosini siza ngelukuluku nangamandla, awu baba ngiyacela ungenzele lokhu nalokhu nalokhu, awu ngiyakudinga. Abanye beza sakucomplaina, kanti yini mina Nkosi nami ngiyacela ungenzele, umenzele ubani? Amen. I don't know if God answers those kinds of prayers, but I'm thinking because he's a father, he answers. I as a father, I would, yabona. So how much more him who has higher thoughts than our thoughts, yabona? So we come nama supplications amaningi nezicelo eziningi ngeenergy enkulu ngelukuluku elikhulu masisadinga noma masakhala siza sesibibitheka sesihayiza. Abanye bethu bayakwazi ukuhayiza kuye, but uma ngabe sesenzele, our level of gratitude, ilevel yethu yokubonga ayibisayimatch sakumatcha lokuyakhala. Amen. And that is an error. Your level of gratitude should at least match your level of supplication. Amen. At least kahle kahle fanele ukubonga kwakho kukudlule ukucela kwakho. Amen, ngoba usuke kwenzele. Amen. But there is an imbalance, there's a spiritual imbalance in our lives because our level of gratitude does not match our level of supplication and prayer. Amen. So we ought to be careful. uNkulunkulu asisize, uMoya oNgcwele asisize ukuthi sikushintshe lokho, sishintshe ukwenza bazalwane. Amen. Give thanks. Kube besinesikhathi eside bese ke sikhulume nangalento yokuthi kahle kahle thanks, lithi igama thanksgiving, thanks is given. Ukubonga kwalabo abantu abakwaziyo kahle kahle to give. If you're not a giver, you can't give thanks. Amen. Ibiza ukuthi lento ube umuntu who is a giver. Umbona kanjani umuntu ongayona igiver, umuntu onganikeli, ongazwani nokunikela? Ubona ngokuthi akakwazi ngisho ukubonga, because ngisho ukubonga uya into ophisana ngayo. You give it. Thanks is given. Amen. Bese ukhuluma ke ngayo mhlawumbe sichaze nje kabanzi thanksgiving, why it has to be given, egameni lika Jesu. Amen. So without any further waste of time bazalwana, I was just here to encourage you: give thanks to God, give thanks to God. Kodwa futhi uma usumzwile ezwini lakhe ekhuluma nawe, esho noma ngabe yini, noma isimo sakho usibonza sikavumi, yamkela, uyophila ngendlela. Amen. Njengalamadoda aphila ngendlela, ebese mangabe usuphilile ngendlela ubuye ungacabanga ukuthi bekwamandla akho akuphilisile, ungacabanga ukuthi bekuyile faith yakho nje kuphela, kodwa the unction for that faith to work was him. Yes, the Lord Jesus uthi, "Arise, for your faith has made you complete," but amandla. The source for that faith to work came from his word. Ngamanye amagama, it came from him. The Bible says faith cometh by hearing, and hearing the word of God. Ukukholwa kuzwa ngokuzwa izwi likaNkulunkulu, right? So sometimes siye sibone ke sesine faith enyakazisa izintaba bese sicabanga ukuthi cha yithina. No, kusawuye. Mnika udumo nangezinto omkholiwe kuzona zenzeka. Amen. I never make this mistake. I always try. Amen. I pray with most young men here and they go through things. Yabona? Omunye a couple of weeks ago he went through something and emsebenzini they wanted to fire them. And I said no. Let's pray. I said he was so worried. I said no. In fact, we are fasting. We're going to fast for 3 days and we're going to read the book of Daniel because I wanted to revive his faith. Ngabona his faith was defeated and his faith was needed lapha in the boardroom ukuze inkosi izosebenza, yabona. So yeah, we had to revive him through fasting and we read the book of Daniel and God was faithful. So kwakuzoxoshwa yena as a supervisor bese kuxoshwa all his subordinates. So yena ne team yakhe, they were going, right? Oh, but we prayed. By faith we prayed. And God was faithful. Saved him, saved his job, not just saved him, but also saved ama subordinates akhe. We don't know how it happened, but God did it. And when he came, he was like, Hey, bhuti, ngiyathandaza." I said, No. It's him. It's God." It happened again. 2 weeks back or last week, it happened again. He was like, "Hey, bhuti, I think we need to do a 3 days fasting again." I'm saying, "No, it is December, man. We're not fasting." His faith, because now his faith, ngikhuluma ngefaith njalo, because his faith now is already available ukuthi uNkulunkulu angasebenza. I said, No, we don't fast now. We just pray." I only did prayer for about a minute or 2 minutes. Ebusuku nakhona ngizela. In the name of Jesus, thandaza together, sivumelana. And God worked. Yangifonela ekuseni uthi, Hey, bhuti, hey, inkosi ingisizile. The regional manager was like, and I'm saying, No, it's God." Amen. So we give him the glory. Amen. Yes, your faith can do it. Your faith can do it. But the unction behind your faith is him. So whatever result you receive through faith, yes, lithi iBhayibheli ngokukholwa kwenu angithi niyothi nqumuleka ntaba uphose kolwandle. It is your faith that did it, but it is his power that unctioned your faith. So automatically, whatever your faith has achieved, the glory must go to him. Amen. So this is what the other 9 missed. Baqhubeka ukuhamba ne-tradition. Besiyokhuluma kabanzi nge-tradition. Because the Bible says lento yenu yokubambelela kuma traditions iyawamboza amandla ezwi lami. There's a scripture that says that. I think we need to talk about it. The yama traditions. Amen. So bakhetha ukubambelela kwi tradition. Bakhetha ukubambelela kwi faith yabo. They held on to their faith. I'm thinking maybe but hey, saphila ngempela. I'm just thinking. It's not what the Bible says. I'm just thinking. Amen. So never make the mistake of taking the glory through the things maybe which you yourself applied the faith. Always give the glory to him. Jesus is worthy of the glory. Amen. It's him who has done it. This must be your revelation. Amen. Noma ngathiwa u-apply revelation engakanani ke, uthole revelation engakanani before the miracle happened. Bottom line is he unctions it. Amen. Ngiyayithanda ifaith yabo, ngiyathanda ukuthi baphenduka ngempela mangabethi hambani niyoyiveza kubapriest beyibona abaphilile. Remember we spoke about the fig tree, isihlahla, the fig tree, isihlahla somkhiwane lesisaqalekiswa naso, it was supposed to do the same thing. Ngoba mawufunda kahle iBhayibheli lithi it was not the season for that, kwangakabi vele isikhathi sokuthi kube khona izithelo. Kodwa kwakufanele sithele ngoba sekume inkosi uJesu phambi kwaso yathi izofuna ama-fruits, uyabona. But bona ke they believed ngoba sekushiya inkosi uJesu, abafananga nalesi sihlahla. Amen. But nevertheless, noma sekunjalo ususebenze ngenkulu wisdom, never take the glory for yourself. Leave the glory for him. Only him, he is worthy of the glory and honor. Give him thanks. So in this season, whatever the Lord will do, isho ngathiwa incane kangakanani, do not forget to give him thanks. Thank him for your life. Thank him for your hands to touch, your nose to smell, your mouth to speak and to eat. Thank him for your eyes to see. Thank him for everything. Thank him for the shelter. Thank him for everything. Thank him for the kids. Thank him for the ability to smile. Kunabantu abaneyinkinga, bakhala izinyembezi ubusuku nemini, but wena, God sometimes gives you a reason to smile. Thank him for that. Thank him for those small things. Amen. Those small things. Amen. And you will be made complete. uNkulunkulu uzokuphelelisa. Ngamanye amazwi, masithi complete, sisho ukuthi akuzukuba khona lutho olushodayo. uNkulunkulu uzongenelela esimeni sakho ungakasebenzi, kodwa uzophila impilo ecomplete. Kuma ngalaba abasebenzayo, kube yilabo abasebenzayo abafuna ukuzoboleka imali kuwe. Ngiyazi into enjalo, bazalwane, ngiyayazi mina. Amen. Bafike bazoboleka imali eyingaka. Amen. Thola ukuthi awusebenzi. Amen. God is able to do that, but it starts from having the heart of gratitude. In Jesus' mighty name, Father, we thank you. Baba, siyabonga egameni lika Jesu. Sibonga ukusebenza kwakho ezimpilweni zethu. Sibonga amandla akho asebenza ezimpilweni zethu nasebenza ukukholwa kwethu njalo njalo, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyabonga ebusuku, uNkulunkulu wethu onamandla, ukuthi uyasenzela njalo umusa. uNkulunkulu wethu onamandla, you unction our faith, uNkulunkulu wethu onamandla, just like you did for the lepers. Almighty God, you healed them, uNkulunkulu wethu onamandla, endleleni. Siyabonga ukuthi nathi uyasiphilisa ngendlela. So long as sibambelele kuwe, uyasiphilisa ngendlela, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sikunika udumo for leyo msebenzi osenzele yona. Sisasendleleni, sisalindele okuningi, kodwa khona lokho osusenzele kona, sikunika udumo ngalokho, uNkulunkulu wethu onamandla. Sithi ngaphandle kwakho besingeke sakufumana, egameni lika Jesu. Baba, sikunika udumo ngemndeni yethu, sikunika udumo ngemisebenzi yethu, sikunika udumo ngezimpilo zethu nje. Sikunika udumo, uNkulunkulu wethu namandla, ngakho konke esinakho, ngakho konke esiyikho, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi uwe ofanele, Baba onamandla, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thatha udumo, Baba wethu ongcwele, in the mighty name of Jesus. You deserve it and you are worthy of it all. Jesus' mighty name. Amen. Hayi bazalwane, siyabonga. Amen. Siyabonga. That is our word for tonight. Amen. Besokhuluma nje ngokubonga. Amen. Never forget to be grateful. Don't just apply this uma ngabe ukhonza kuphela. Apply it in your daily life. Apply it nangendlela nje ophilisana ngayo nabantu. Right? Ukuze uzothandeka ebantwini, ujwayele ukubonga. Amen. Siyabonga kakhulu zamafuze awupholoba. Thank you so much for joining us. We hope that you join us next Monday as well. Amen. And we thank God for him being a blessing in your life. We are grateful that he was able to bless you in tonight's service. Amen. We pray that you join us again next time. Give us a follow if you do not follow us already. Amen. And I'm sure you are going to be blessed in Jesus' name. So, yeah, bazalwane, your daily life, appreciate people. Uyazi, akuve kubuhlungu ukuphila nomuntu usacrifice kakhulu for them but bengawaboni lawo ma sacrifice. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo, and you keep on sacrificing, ababoni. Ibuhlungu lonto. Amen. And sometimes abantu bayadikibala, bayakhathala yithina, bayashiya masingaboni. So ukuze ungeze ushiwa abantu, right, abantu bengeze ukuhamba nawe ibanga elihalf, so that everything will be whole. Regarding ama relationship akho nabantu, give thanks, bonga. Kujwayele ukubonga, ubonge nje, ubonge into ezincane. Don't be petty. Angisho ukuthi ba petty ke manje, hawu Nkosi yami bakithi, cha, bonga. Amen. Yiba nje umuntu obongayo nanoma uphilisana nabantu. Amen. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anigcine, anilondoloze bazalwana, until we meet next time. I'm so sorry, my equipment is misbehaving tonight. Amen. But I'm so grateful that God was able to pull us through. Bengingathembi nje, bengithembene, bese ngithe nje Nkosi sizowenza lo live, asiwupostpone inhlobo. Amen. Yathembeka ke inkosi. Bazalwane engibabonayo egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Thank you so much. Silindile. Mina ngiyaxolisa nje bazalwane, mhlambe ngizonibiza ngamagama. Sometimes ngibiza lokho okubhaliwe la. Amen. Siyabonga kakhulu. Silindile, siyabonga kakhulu. Vuyiswa, siyabonga kakhulu. Owekhethelo ngwane, siyabonga. Amen. Primza, siyabonga. Sisunondumiso Mbambo, Zamafuze, thank you so much. Sithabile, Sisithembi noma Mama Uthembi Perseverance, Mama uLindiwe Mbhele, thank you so much. Hair Mobile Beauty Salon, kuno Hair Mobile Beauty Salon labazalwane. Amen. So if you need someone who will come to you, I'm guessing they are mobile. If you need someone who will come to you and do your hair where you are, just contact them. Bakhona la Hair Mobile Beauty Salon, in Jesus' name. They just gave us a follow. Chosen J, thank you so much. Wandi, thank you so much. Sine, thank you so much. Mamkhize Lioness, thank you so much. Nokwazi, thank you so much. Sabi, Mr. Fix, Slindle N, Little Lady Buck, Mashenge, Sithoko, congratulations, the graduates of God. Amen. Thank you so much for coming through. Lindeni Lukhele, thank you so much for coming through. Tombi Gumede, Mamuzinhle Gumede, Lubanzi 1, thank you so much. Ntando Enhle, M, thank you so much. Khuselwa Lila, Mbongeni 1313, thank you so much. Mihlali Dombo, Sakhile M Broadcast, Thulas, amen, underscore Vuyokazi Zibi, Phako, Cap K, user 172577, Sakho, SK Ngiba, Ntombi Mazia, nabo bonke nje bazalwana bebekhona ohlengiwe I saw, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Uthi uHem Mobile Beauty Salon, kunini ngikudinga. Amen. Hayi, sesiyohlangana next week egameni lika Jesu. Sesiyavala manje. Amen. Siyabonga kakhulu nje bazalwane, ngiyanithanda kakhulu. Please be safe, be considerate bazalwane kulama holiday. People are reckless these holidays, even with their finances. Don't be reckless. Don't overdo things. Yes, be alive, be joyful, because it's that moment, but don't be reckless. December, after December there's January. January is coming. Amen. And January is my birthday month. Mina nje ngazithembisa ukuthi I will never be broke in January, never. Amen. I know bayothi abanye bebabaza amakabishi, mina nje ngibe ngibabaza ikhekhe. So please take care of yourselves, take care of your families, and if you are able, go home, see your loved ones, love them, appreciate them, thank God for them, pray with them, pray for them, just be with them, enjoy each other. Lento yokuthi sizenze abazalwane kakhulu singasahlangana nemindeni yethu, it's wrong bazalwane, it's not right. Amen. Love your family, let them see God through you uphakathi kwabo. Amen. So I just want to encourage you on that one. In these holidays, let us be safe and do not do what I wouldn't do. Amen. But if you do it, do it better. Amen. Siyanithanda ke kakhulu egameni lika Jesu. Inkosi inilondoloze, inigcine. Amen. Ngiyacela he Mobile Beauty Salon, because I might forget to tag you. I will try to tag you, but I might forget. Okungcono, go to my profile and click, khona ibell nje, i-icon ye-bell. Uvele uclick leyo bell, iyokutshela each time ngiba live, iyokutshela ukuthi Andile Mkhize is live. Amen. That will make it easy so that just in case ngihluleka ukukutag, ikwazi yona ukuthi ikutshene. And anyone who wants to be notified, you can just click the notification bell. You go and follow me, and then kune bell evelayo, you click that one. Yenza sure yayishwebike yona, isho nje noma inini. Amen. Bobuza onondu bazokutshela egameni lika Jesu. God bless you bazalwane, in Jesus name. Amen. Amen.